Okay, sanibonani bafowethu, nginibingelele. Lo bhuti uMbezi nguyena ke lo. Lona kade emise yonke into eDumbe eMangosuthu okuthiwa uye wazama ukuvimba uhlelo lukaMeya iIDP ukuthi lihambe ngendlela. Inhloso yami bekungayona ke leyo. Inhloso yami kade ukukhuluma ngqo noMeya uMkhabela. Ngibongeke kakhulu ukuthi uMeya ngithe ngiyingane ngikhipha izingane esikoleni nazi izingane esikoleni futhi ngikhiphe ngendlela ekahle. Ngithe ngiza ngenkani uthisha omkhulu wasemzosizwe ngiyambonga kakhulu umuntu uhlakaniphile wangifundisa wangitshela kwenziwa njani ngakwenza ke lokho ngakhuluma naye kahle ngandlulisa usizi lethu nazi izingane ziyangena ingane ayinawo amanzi esikoleni uma ngabe ziphuma esikoleni ziphinde futhi la emakhaya ziyoba ngamadonki okulanda amanzi le kude uma ngabe sebuya sekulate zithi ziyaqala ukubhala ama-homework awasabhaliki ugesi awusekho. So nazi ingane zinenkinga kakhulu ziyahlukumezeka kakhulu lento yokukha amanzi ekudeni ziyayihlukumeza. So ingakho ngithena labantwana basesikoleni abaphume nabo bayilwele cause thina sihlele emakhaya cause sithumela bona vele labantwana ukuthi beyokha amanzi asibuzwa ubunzima bamanzi. Ingakho nje uzwa abantu bekhuluma noma ngabe yini. Ngikhulumile ke noMeya sacela ukuthi asihlelele wasithembisa ukuthi uzohlelela umhlangano ophuthumayo uzoza noZDM ewulethe emphakathini ngoba uyena ophethe amanzi uZDM. Ngakho ke thina siwumphakathi sithi bafowethu akungadlalwa ke ngeMeya akungadlalwa ngeMeya inikezwe isikhundla emva kwalokho mase iphucwa ilungelo lokuhlinzeka abantu ngezidingo ezinkulu okungakhulukhulu amanzi iyona into efika kuqala empilweni yomuntu wonke. Akwazi ukuthiwa phatha kodwa thina lokho sokuphathela akukwazi. Siwumphakathi thina asiseni emakhanda bafowethu asibukeni kahle le ndlela le asingavumi ukudlalwa ngabantu bepolitiki besebenzisa thina ukuze kuhole bona kuhlupheke thina ukuze bona bebe nemali. Amanzi sonke siyawadinga noma ngabe uyiliphi iqembu. Ngenhlanhla ke mina ngikho amaqembini ezepolitiki. Ngiyacela ke ngane zakwethu ngiyacela kakhulu ukuthi siphumeni ngobuningi bethu mangabe memeza ubaba uMkhabela ezokhuluma ngamanzi ukuthi naye uZDM ukhona bazokhuluma ngawo lawo manzi esiwadingayo. Sipheleleni lapha azobe sibiza khona siwumphakathi siyeni yithina esovuka nesixazululo sokuthi le ndaba yamanzi elimaza thina sizoyilungisa kanjani ngoba sinemqondo eminingi eyahlukahlukene. Labantu abalaphana kwamasipala ngabafowethu badinga ukusizwa mangabe begeja. Yithina okumele ukuthi sibalekelele ngale ukuthi siyahola izinto ezethu zidinga thina ukuthi sisukumeleni. Ngakho ke bafowethu siyadinga iservice ukuthi ifike ebantwini yebo noma singenawo amandla cause asinawo amandla yibona banamandla. So asisondele kubo sibasizeni bafowethu. Ubhuti uMbezi lo ngiseDumbe lapha engikhona khona. Ngiyabonga.